That's why. Goqana uthisha goqaniswa abafundi bejebe emtshela ukuthi wasifelisa nje soxabana shit. Ayijole kanzima singothisha. Hayi. Namfundo biyela. Yes miss. 3/10. Ingazutshakela igole nasifebe. Oh uzobona ngizomtshela umyeni wakho uthatha ujola nosedloma izolo wena nize ngaqala nambonile. Okay 100/100. Hey mshayela lihlome. Woza khangeza amahle ngiyaphuthuma bakithi khangeze ngiyaphuthuma. Baba zeclass lonke hawu. Yini nina wamshaya kancane kanjena yena. Ume kanjani? We baba wami uvume kanjani? Hey baba. Evuma lokho mstwa sakhe. Khona umuntu othi mayeshoni uthi njalo mankumbulo baba wami. Hey sekuthi mangiye emathuneni impela umhlabathi omfihlela abazali bami impela umhlabathi ilo mhlabathi olimithi nala nokucula ingoma hey kwenza uzizwe ushonile ingoma zakho ikaskethi enziwa lento le wazi uzizwe ngathi ushonile ungashonile uphila akabe usukuyenza lento Shut up, hands.